uJesu Kristu. Haleluya. Ngiyacela bazalwane sishayele izandla umndeni wala ekhaya. Haleluya. Mighty, mighty, mighty. Yeah. Siphinde futhi ngithuma ibandla njalo. Siphinde futhi sishayele izandla izakhamuzi zakule ndawo eyikhona lapha etendeni. Haleluya. Siphinde ke futhi sibingelele ibandla laseChrist Domain endaweni yaseNewcastle eMatadeni. Ngiyanibingelela abazalwane egameni lenkosi Jesu uKristu. Haleluya. Ake siyishayele sonke izandla. Sibingelele abefundisi phakathi kwethu. Haleluya bazalwane. Nami ngiphethe nabafundisi abangiphethe. Siyabingelela umfundisi uLuyolo. Siyabingelela umfundisi uShando egameni lenkosi uJesu nawo bonke abafundisi abakhona egameni lenkosi uJesu. Haleluya. Esiqhwabela abagcotshwe izandla abazalwane. Haleluya. Ngiyacela siyeni ezwini lenkosi ngoba silethe nje ihomseli la ekhaya. Haleluya. Silethe ihomseli. Silethe ihomseli. Haleluya. Yeah. Silethe umthandazo ekhaya. Inkosi mayizivumele very soon sizoletha imvuselelo. Ezoba noma iviki nje. Iviki nje. Angazi ukuthi ithini izakhamuzi kodwa nje iviki nje elilodwa. Abelilodwa nje bafowethu. Sizokwenza into esiyenza la elilodwa nje. uNkulunkulu uzobe sesithwala. Haleluya. Ngiyafisa siyezwini lenkosi kafushane. Siyabingelela iworship team yonke. Zithandwa zezulu egameni lika Jesu. Ngaphandle kwenu. Haleluya. Sibingelela imedia team okuyibona basiqophelayo intshumayelo ukuze noma siya kuma social networks sifice ukuthi siyakhonziseka. Haleluya. Ngiyacela futhi nje ngobubele benu siphinde siqhwabelela amaqembu amabili izandla bazalwane. They are doing a great job. Colossians chapter 1. Angazi noma ngizokhona ukulishumayela lelizwi ngoba into yami ithi munye umlamleli phakathi komuntu noNkulunkulu. Munye umlamleli phakathi komuntu noNkulunkulu. uKristu uJesu. Haleluya. Into yami lapho nje bazalwane. So angazi noma leli verse ngizokhona ukulishumayela. But kunento ethi nje angitshele abantu ukuthi munye umlamleli phakathi kwabantu noNkulunkulu. Umuntu uKristu Jesu. Ngoba umuntu ephila emhlabeni kunempi anayo noma kunempi ekhona phakathi komuntu noNkulunkulu. Kodwa ke iBhayibheli lithi ke ukhona umlamleli. Khona umuntu olamlayo. Bazalwane. Munye nje. iBhayibheli alikubeki ngephutha malithi munye. Kwenzela ukuthi noma impilo mayiqhubeka sizwa sengathi sekunabanye abalamleli. Kodwa ngokwe-order kaNkulunkulu munye umlamleli. Mongcwele ngisize. Munye umuntu okwazi ukuletha ipeace. Okwazi ukuletha ukuthula phakathi komuntu noNkulunkulu. Umuntu uKristu Jesu. Amen isinawo lapha ekhaya. Munye umlamleli bazalwane. Munye. Angisho le kuze kuzoshumayeleka leli verse. Munye umlamleli bazalwane. Tshela makho munye umlamleli.
Zikhona izinto ezibukeka sengathi zinamandla okuletha ukuthula phakathi komuntu noNkulunkulu, kodwa iBhayibheli lisifundisa ukuthi munye umlamleli. Kuyenzeka isonto libukeke sengathi lingakhona ukulamula, kodwa ngokweBhayibheli kuthiwa akulona isonto elilamulayo, kunomuntu man la ofika kuxhutha nikhonani anginizwa ofika umuntu ethi uyathandaza kungenzeki. Lo muntu ufika sewushintsha amasonto ngoba ufuna isolution. Inkinga ufuna isolution endaweni wrong. Lithi iBhayibheli munye umuntu ophiwe amandla okulamula uma umuntu eyisitha noThixo. Munye. I don't care ukuthi uke wabona kunabazalwane abahluleka phambi kwakhe, akuhlulekanga umlamleli, kuhluleke lo olanyulelwa. Munye umlamleli, munye mana, angifuni ukumemeza kodwa munye. Nemali ekwazi ukulamula. Abazali ngeke balamule. Abantu abathembile nonama connections nabo abakwazi. Ngisho imfundo ayimlamlela umuntu uma exabene noNkulunkulu, ngoba umuntu uxabene noNkulunkulu ngenxa yesono. And mangikhuluma ngesono ungacabangi ke utshwala, ucabange yonke lemikhuba enziwa abantu. Usiko mpilo lomuntu ongazani noNkulunkulu, lokho akusona isono. iBhayibheli malikhuluma ngesono lithi isono ukungakholwa. So ke lithi iBhayibheli munye umuntu ofike alethe ukuthula, alethe isixazululo phakathi komuntu obanjwe isono sokungakholwa exabene nalo okumele akholwe nguye. Kuthiwa ke umuntu uKristu uJesu. Lento isifundisa ukuthi uma uJesu eke wafika wathinta ngeenyawo zakhe, wanyathela ngeenqabulela zakhe empilweni yakho, wena uyaqala uaddresswe njengomuntu onokuthula noNkulunkulu. Lento isifundisa ukuthi ngisho kuthiwa uyaqala uyathandaza, uthandaza umuntu ongenakho ukuxokozela noThixo. So ngisho ethandaza amazulu become silence, aqale alalele ukuthi uthini onokuthula namazulu. Sometimes ubona abantu bethandaza ngoba uya esontweni. Omunye uzothandaza ngoba ufunda iBhayibheli azalifake phansi komqamelo. Nema nakhu la lento ithi munye umlamleli phakathi komuntu noNkulunkulu. Lo mlamleli uKristu Jesu. Mina ngilizwile mamphuthu mfethu iBhayibheli lithi lo mlamleli uhamba nawe aze abe umlamleli ngisho nangale kwethuna. Mhla kufika ukufa lo baba akagcini ukukulamlela usaphila, uthandaza uhuba phakathi kwezimo, kodwa uhamba nawe angene nawe ethuneni. Uthi mawubonakaliswa phambi kwesihlalo sobukhosi ngale, afike ame nawe, kube uyena okhulumela indaba yakho phambi kwaThixo ngisho nangale kwethuna. Umlamleli lo, ukulamlela kwakhe akulimithwa isikhathi nomhlaba. Uba namandla okulamula kulomhlaba lo wenyama, umhlaba wesikhathi, umhlaba nikhona odaliwe, kodwa aphinda nyuke nawe ayoba umlamleli emhlabeni ongabonwa, emhlabeni ongenasikhathi ephakadeni, afika abe umlamleli. Munye le ngiyafisa ukuthi idrileke enhlizweni yakho mntwana kaNkulunkulu, ukuthi ngoba uhamba emhlabeni uthembe umusa womlamleli.
ngigulelwa yingane ukhona umlamleli. Ngizwile kuthiwa ngemvimbo yakhe abagulayo bayaphiliswa lo mlamleli lo. Ngizama ukudlula kule message ukuze ngishumayele lento le kodwa ngiyabona. Lithi iBhayibheli nababuthakathaka ngenxa yomlamleli baphiwa amandla amasha. Nabanezikhwephe ezincane kuthiwa abanamandla amancane ziyandiswa izikhwepha. Bawuthola phi umusa wokwandisela izikhwepha? Ngoba umlamleli akalamuli nje ukuthi ube nokuthula noNkulunkulu, kodwa umlamleli uletha ipurpose, uletha inhloso empilweni yakho ukuze makuphela ubuthongo ekseni uvuka nabanye abantu uvuka unomqondo ukuthi ngibheke phi nempilo. Lo mlamleli uletha taste, ukunika izathu sokuthi uphile phakathi kwezimo, uphile kodwa. Lo mlamleli ma angazi noma singayikhuluma nile bazalwane. Tshela makhelwane sinomlamleli. Ungabusayilwela, mthetho ungabusayilwela, yekela ukuyilwela. Ish. Lo mlamleli into yokuqala afika yenze maye uma evunyelwa. Ngicela ukuyisho le. Lo mlamleli une-order. Akafohli. Ngizwile incwadi yesambula ithi bheka ngimile emnyango. Ngiyanqonqotha. Yamonde une-order enjani lo baba? Akafani namanye ama-spirits. Ish. Akafani nokunye okukhonzwa abantu. Okungenqena ukukhipha idumbu ukuze kunakwe. Yena uyanqonqoda man. Ngoba ufuna ukungena empilweni yakho ngokuthanda kwakho. Ufuna kube intando yakho emdedelayo ukuthi angene. Akhona amanye ama-altar afohlayo empilweni zabantu. Abantu benza izinto kungentando yabo, kungekuvuma kwabo. Kodwa lo mlamleli sizwa kuthiwa uthi bheka ngimile emnyango wenhliziyo yakho, ngiyanqonqotha, ngidinga nje ukuthi ungivulele. Cabanga lo mlamleli umdali wakho kodwa akafohli. Uyasihlonipha ispace sakho. uNkulunkulu onjani lo? Okuhlonipha nokwedelela kwakho. Akuhloniphe nezono zakho. Akuhloniphe nenhlebo yakho. Akuhloniphe nenzondo yakho kodwa mayefika kuspace sakho. Kahle kahle ukube njengomdali bekumele angaceli ngisho imvumo. Bekumele afohle, alingisa amanye ama-altar afohlayo mayefuna ukunakwa. Kodwa lo uthi ngikudalile kodwa ngihlonipha intando yakho, so ngizonqonqotha until kube uwovuma ukungivulela. Mina sengiqale sengiyabona ukuthi kusho ukuthi lo mlamleli ugcwele intobeko. 2, uyayazi ivalue yami, uyalazi inani lami ngisho ngisekuhlulekeni. Ngoba akangibuki ngokuhluleka kwami, kodwa ungibuka ngokwenhloso angidalele yona. So ngisho ngisemanyaleni uza kimi ngenhlonipho yokuthi ngiyazi ngimdaleleni lo yamuntu. So uma ngiza kuye ngeke ngimthathe, ngeke ngim-undermine ngokuhluleka kwakhe, kodwa ngizomthatha ngokwenhloso engamdalela yona. Angazi la lento ukuthi uNkulunkulu uyamhlonipha umuntu ngisho esekwahlulekeni. Kahle kahle kumele ishumayeze wena ukuthi uNkulunkulu mayekudala wayenani emqondweni wakhe ngawe. Ngoba siphile ezikhathini la khona we are concerned ukuthi abanye abantu bathini ngathi. Abanye abantu bazizwa kanjani ngathi. Kodwa buka umlamleli. Sithi iBhayibheli munye. Kuzo zonke izinto engathenjwa ngabantu munye umlamleli. Thiwa igama lakhe ke umuntu. Umuntu. iBhayibheli molufunda nje vele ithi umuntu.
uKristu Jesu umuntu. Wayilithi umuntu, wayiliqale la egumbini lokuthi lo mlamleli ungumuntu. Kusho ukuthi umlamleli ufike waboleka yona inyama yethu le. Ingakho mawuhlabelele esontweni lakho uthi uJesu wehla ezulwini waba umuntu phakathi kwabantu. Ebuntwini bakhe wasefela zonke izono zethu emnqamlezweni. So lento ukuthi umuntu ichaza ukuthi uyembatha ubuntu bethu ngokuphelele futhi. Lisho njalo iBhayibheli. Ungumuntu ngokuphelele noma uNkulunkulu ngokuphelele. Kodwa futhi lo mlamleli umuntu ngokuphelele. Wayeba umuntu ngokuphelele ukuze abe umpristi ophelelisiwe ukukwazi ukuqonda nokuzwelana nobuthakathaka bethu. That is why ngisho uhluleka ngeke umfice uNkulunkulu ekushayela ithupha. Ethi kudala ngikuzama uboni. Uyehla alingane nawe ebuthakathakeni bakho ehle. Bazalwane angazi kodwa uyizwe le nawe sindisi uyizwe le ngoba nawe uhamba uzukhohlwa ukuthi unomlamleli. Senze uyitshela izilimi zakhe ekwenza ume. No sesizakele la iyamdinga le. Ngoba uzacabanga ukuthi ukunikela kwakhe. Kanti mase kuqheliswe konke into esalayo ima ukuthi kunomlamleli. Uma lo mlamleli uhamba nawe ngisho sewukholwa ngoba ngisho ekukholweni kwakho unamabatha amaningi. Ngisho ekukholweni kwakho kunabantu abashiya ibandla ngenxa yakho. Kodwa uthi mawubhekisa amehlo phezulu umlamleli umficame nawe. Ake uthi sinomlamleli. Yes. Yes. Wakona ukuthi sinyuke igaba empilweni abantu bethi hey yazi lo muntu wanede wathola uJesu impilo yakhe iyaphakama. Ayiphakanyiswa ukuthi ukholwa kahle kwesinye isikhathi ukuthi umlamleli useduze nawe. Kunezibusiso oyithole ungaqualify kodwa umlamleli wathi ngoba ngimlamlele man. I-ministry ye-reconciliation inkonzo yokubuyisana ngoba iyaqhubeka akaphakanyiswe ngisho nje. So umlamleli ke mayefika une tendency yokuthi aqale asebenze impilo yakho. Bazalwane siyaqeda mose siyaqeda. Uma efika umlamleli wenze njani? Qala attend impilo yakho. He's aware ukuthi awusebenzi. He's aware ukuthi kwi-heartbreak, kuningi engakubala. He's aware. Kodwa into yokuqala azoyenza uzofuna ukusebenza wena. Kusho ukuthini ukuthi umlamleli usebenza wena? Kusho ukuthi umlaleli mayefika uzokutshengisa ukuthi uyisoni kangakanani. 2 udinga kangakanani umusa wakho. Bonke abantu abathi bayakholwa bengafikiswanga lapho inkinga zibaningi. Ngoba ngisho sebegijima bazi ukuthi bagijima ngamandla abo. Umlamleli uma ezohamba nawe uqala kutshengisa ukuthi uyisahluleki kangakanani. 2 umusa wakhe udinga kangakanani ukuze ekuhambeni kwakho konke uhlala ubheke kuye. Ngisho usuzwa ukuthi kunento engijovayo ethi ake ngimisa amahlombe. Ngiyicomparison ngiqhathanise nabanye okungathi abenzi kahle. Kodwa umlamleli uyakukhumbuza ukuthi lapho ome khona umusa wokuthi uyalanyulelwa nawe usuku nosuku. Bafethu ake sithi munye umlamleli. Umlamleli akezi kumuntu ongena uNkulunkulu kuphela kodwa umdinga kakhulu uma usumbulelekile. Munye umlamleli. Amakhaya azokhona ukuma ngoba umlamleli akagcini kuwe kuphela. Kodwa umlamleli uthi engabona ukuthi uyayibamba iphethini bese yaqala angene ezintweni ezithinta igama lakho.
Uqale uthi mawuze enkonzweni ubuye nobufakazi obungenzekanga kuwe kodwa obenzeke emndenini wakho, obenzeke kubhuti wakho, obenzeke kumamakho, kubabakho. Yazi ngibona uNkulunkulu enza isimanga, into ekhaya athi sixake isikhathi eside, ngimbone uNkulunkulu engenelela. Kwenze njani? Usuyiphasile itest ukuthi akwambulela ukuthi uwedwa ngeke ukwenze. Umusa wokulanyulelwa okufake ensindisweni yiwo futhi ozokugcina, ngoba noma sewukholwa uhlanziwe ngegazi likaJesu, usakudinga ukulanyulelwa. Ngizele 20 minutes bese siyathanda. Munye umlamleli. Lithi iBhayibheli umuntu uKristu Jesu. Mina lo mlamleli ngimzwile ethi ngingumalusi omuhle. La ekulanyulelweni siphinde futhi siluswe. Siyaluswa. Asilanyulelwa kuNkulunkulu kuphela, siphinde saluswe. Le yokulanyulelwa ke ekwalusweni ichaza ukuthi kufika la khona uNkulunkulu elamula impi phakathi kwakho, ngoba nawe uwedwa unempi, nawe uwedwa unokuxokozela, unomsindo. Eminye imisindo isuswa amaphutho owenzile, othi mawubheka emuva uza ukuthi bese kwenze njani ngenza lento, uza ukuthi uyazicasukela nawe. So uyamdinga kumalusi ozokutshela ukuthi umusa wami ukwanele. Tshela makhelwane uyakudinga ukwaluswa. But lokwaluswa kuvela kuye umlamuli lo. Ungumlamleli. But ungilamulela kuze kufikela khona engilamulela ngokuthi angeluse. Amahubo 23 ngakho ethi uJehova uyini? Ungumalusi wami, angiyukweswela. La ekulusweni nendaba yokweswela iphenduka ihistory. Mina ngiyawazi amakhaya mana exakekile. Wafika umalusi. Indlela bayikhomba ukuthi kwaku sekwenze njani? Sekufike umalusi walamula endlaleni. Thiwa uyangisa ngasemanzi nokuphumula. Bese lithini? Ubuyisa umphefumulo wami, uyawubuyisa ekubhujisweni. Uyawubuyisa phakathi konoxhaka nogibe, uyawubuyisa. Bese lithi ubuyisa ngenxa yegama lakhe. Kunabantu abasindiswe ezingozini hayi ngoba bethandaza kakhulu, kodwa kuhlonishwa igama likamelusi eliphezulu kwakho ukuthi hayi ngeke alikwazi igama likaJehova ukungena ehlazweni. So ngenxa yegama lakhe uyabuyiswa umphefumulo wami, uyabuyiswa man. Ukubuyiswa sewuduka uya kwanhliziyo ngise, ubuyiswe kuthiwa hey ngenxa yegama eliphezulu kwempilo yakho. Umlamlelo esikhuluma ngayo kuthiwa munye. Bangaka abalamleli bazama. Abanye zama abalamuli abangabantu njengathi nababashonayo. Mhla eshona lo mlamuli kuthiwa ungcwatshiwe, kuyabheda ekhaya. Jeremiah uthi uqalekisiwe umuntu othemba lakhe lingumuntu, nothatha ingalo yenyama ayenza amandla akho, njalo uqalekisiwe.
bese liyashintsha kodwa ke ubusisiwe othemba lakhe likuJehova nothemba lakhe linguye uJehova onjalo ubusisiwe. Kuthiwa lo malusi mfundisi uShando olamlayo. Lithi iBhayibheli noma ngidabule egodini. Uyazi siyaqeda ngoba wena ulinda intshumayelo esabekayo, mina ngiyaqeda manje. Uthi noma ngidabule egodini lokufa. Angeke ngesabe. Akasho ukuthi ngoba uzongikhipha. Uthi ngoba kuligodi uyavuma ukuthi ngingene, kodwa wenza sure ukuthi njengomalusi ungena nami. Kuligodi. Bafethu akusibo bonke abayokhishwe yimini. Kunabantu abayongena ukuze babuye nobufakazi ukuthi ngimbonile umlamleli. Wakwambona lo baba ubani uDaniel, wakwambona uDaniel efakwe emphandini weingonyama lapho. Lithi iBhayibheli inkosi yavuka ekseni eyothi Daniela ukhona na? uJehova wakho ukusindisile yini? Wathi uDaniel yebo nkosi ngikhona. Akuthina sonke siyogekiswa egodini lokufa. Elizwe la ileligodelani bazalwane? So kusuke kunqunyiwe ukuthi melufe manje. Athi umalusi ke ngifuna ukumtshengisa uSathane ukuthi nginamandla kunaye. Ngizomvumela ukuthi asikhande isimo sokufa bese ayakufaka. Uyothengazelela ngibone ngivumbuka nawe phakathi. Yingakho nginenkinga ke ngomzalwane obamaxhapheshu uma kungena izimo. Lento siyak-expose ukuthi uyasho nje ngomlomo ukuthi ulanyulele kodwa umazi umlamleli. Ngoba ukube bewumazi umlamleli ubuzoba nokuthula phakathi kwesimo. Lento iyasitshela ukuthi uthanda isonto kakhulu wena kodwa awuyiqondi indaba yomlamleli. Ake usho manje ukuthi nginayo umlamleli. Lo mlamleli mfundisi ngimzwile mina ethi nyoke nidle ushevu kodwa ngeke nife. Nodla okubulalayo. Uthi yakudokotela kuthiwa kunoshevu. Beze bekubuza ukuthi kuza kanjani ukuthi usaphila till now. Ngoba lo shevu esiwuthola la akupheli ngisho awuphila. Hayi umlamleli. Usilamlela koshevu. Nikhona abazalwane? Uthi lo baba noma ngihambe egodini lokufa angiyokwesaba okubi. Ngoba wena unami. Athi intonga yakho nodondolo lwakho iyangiduduza. Hawu, intonga nodondolo lezi zinto beyisetshenziswa ukuvikela imvu nokukhipha imvu emgodini, but kuthiwa la kuyagcina emgodini but kuyakududuza. Kusho ukuthi njalo uma ubuka intonga nodondolo lwakhe uba comforted ukuthi my salvation shall come. Insindiso yami izokuvela. Angikusize ngoba umuntu weso. Lalela lithi iBhayibheli. Uma inkosi uHerode evuka uma kuqubuka ibandla. Lithi inkosi uHerode yathi akuhlushwe abathize bebandla. Not wonke umuntu. Ingakho singavutha sonke sibusiseke sonke sikholwe sonke. Uyibuza ukuthi why mina ngifakwe emlilweni kodwa engithandaza na akafaka. No, umlayelo uphumile ukuthi kuhlushwa abathize. Ngoba uhlushwa nje kanje isimo sometimes will prolong. Sizothi ukudonsa kunabanye. Khona bayosheshe bakhishwe. Khona bakhishwe emva kwesikhathi. Umbuzo uthi mfundisi ngenze njani uma ngisagcinwe esimeni
kodwa ngithandaza. No, libubukile intonga yakhe nodondolo lwakhe, ngoba ngesikhathi esifanelekile uza kukhishwa. Oh, uzokhishwa. Maye kodwa kosemgodini engazani nantonga nadondolo lakhe. Maye, lini ithemba lakho? Munye umlamleli. Siyami ngifuna ukuqeda la. Munye. Angitsho ayizwa lento? Kuthiwa bangaka abalamleli? Umuntu. Lithi iBhayibheli ngoba asinayo umpristi ongeke akwazi ukuzwelana nani nobuthakathaka bethu. Yayibona indaba ukuthi uwumuntu. uKristu waboleka inyama ukuze ayizwe le pain oyizwayo mawukholwa. Undlule imini. Le pressure, ingcindezi le onokuyizwa. Sometimes kube ngathi ungazi ukuthi ukuthatha ngisho ibreak ekukhonzeni. uJesu wambatha inyama embathela kona lokho ukuthi I understand ukuthi bazizwa kanje. Nyangiswa bazalwane. After esezwelene nobuthakathaka bakho waseletha into engcono. Bazalwane. Asikafiki isimo. Angithi kungenena kuqala wambatha umzimba wakho. Wase kulindeleka ukuthi agcine noma enze intando kaNkuluNkulu kuyingcindezi yenyama. Wasirida sonke isimo sengcindezi yenyama. Then when esekhazinyulisiwe wathi okay, ngizwile ingcindezi yalabantu ukuthi njani. Fine. Angeke kushintshe ukuthi bayizwe ingcindezi. Kodwa khona okungcono engizobanika kona. Okuzokwenza ukuthi encindezini babe nesizathu sokwenza okulungile. Yambona umlamleli uhambe ibanga elingakanani. Ngizothi kuwe ke namhlanje. Umama, ubaba ukhona la endlini. Ubuyibukela kude indaba yomlamleli. Namhlanje uyamenywa. Awuyibuke eduze. Yabona njengamanje ekhaya lakho kunjani. Buka izimo obhekane nazo ekhaya lakwakho. Mawungavumela umlamleli angene. Angithi iBhayibheli lithini? Lithi uyini bazalwane? Usho ukuthi ufika kuxokozela. Afike kuphithizela. Uyazi ukuthi inkonzo yami mangifika empilweni yalomuntu ukuletha ukuthula. Ukubeke isikhathi esikhona. Ngiyacela kodwa ningifundele levesi. Sithandazele phezukwana. uNkulunkulu uyamsiza umuntu. Jehova. Bayeke laba abantu bayakholwa bevilapha ukuyinikela enkosini. Mina ngikhuluma nawe sesefresh. uNkulunkulu uyamsiza umuntu. Haleluya. Wenza njani uNkulunkulu? Makuthiwa kunamandla kwazi ukusiza umuntu uThixo. Uma ngathiwa la thina abazalwane siletha ubufakazi ukuthi sathathwa. Wesikhathi uzobona ukuthi ngathi lento engiyisabayo ayikho. Nathi ngelinye ilanga kwathi kukhulunywa ngomlamleli savula inhliziyo sathi ake sizwe lento. Ake sifunde lapha uColossians chapter 1. Sesifundela ukuthi besihlangene. Kodwa kona ke umlayezo sengundlulisile. Lokhu nje sesiyasonta lokho esikufunda la. Ngicela ungifundela mfethu Zinzile uColossians chapter 1. Asiqale kuverse 19 uyabo. Asiqale kuverse 19. Ngiyacabanga sogcina lapha ntombi kuverse number
22 kodwa nje ufunde kahle urelax nje flow wena. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu esezulwini God the Father kwaba kuhle kuye noma